Ngiyabingelela abazalwane ekuseni egameni elihle lomfelo wami uJesu Kristu. Amen. Ngiqale ngixolise. Amen. Asifani singabantu. Amen. Abantu bayabheka ukuthi uqobo njani. Abayincwandile. Amen. Uqobo njani. Nami ngiyakugada lokho. Ngivele ngavuka nje kamereni lami nami ngiwelona mthana ngoba kula. Amen. Ngiyabsakunaka ukuthi amen. Ngiyathemba ngixolela kuzona. Uma lokho isibongo. Amen. Ngokuzalwa ke la eNatal eBhekile. Amen. Njalo ngoDisemba siyasehle siyovakasha ekhaya. Amen. So mangithola isimemo kubaba umonakalo ngathi ayizoba seduzana. Amen. Ngakho nje ethe ngisuke eNatal. Kodwa kahle kahle angisuke eNatal, suke eGoli. Amen. Umama uyazi owafika la sikhonzela khona. Amen. Sahlanganyela kwamnandi. Siyabonga uNkulunkulu. Amen. Ngakho konke asenzele kona. Amen. Lesithwala njalo. Jesu Kristu yamthanda umuntu. Hallelujah. uNkulunkulu yamthanda umuntu. Amen. Umuntu ke mina ongakhonzi nginani. Amen. Okhonza ngomoya. Amen. Ukuthi nibabili nibathathu. Amen. Akusho lutho. Amen. Hawo lana sibaningana. Lenza ukuthi ngichaze leyo nto leyo ukuthi abazalwane mabazi ukuthi uNkulunkulu akafuna abantu. Amen. uNkulunkulu ufuna ukukholwa kumuntu. Abantu abakho uNkulunkulu. uNkulunkulu wayefuna abantu ayovela vula izulu athi abantu abangene. Manje inkinga uNkulunkulu akafuna abantu. Ufuna abayokholwa. Amen. Nangazo mangezwakala yini. Ngoba ubane befuna abantu wayengeke athumele uJesu. Wayovela vula izulu lakhe athi abantu abangene. Nawo sekunokudideka kubantu bacabanga ukuthi uNkulunkulu disparate ngabantu. Akekho disparate. Uma uNkulunkulu elethe uJesu wayebona umonakalo kumuntu. Hayi ngoba disparate. Wayengaswela abantu, wayengabenza abantu ezulwini abenabo. Abangcono futhi kunathi. Kodwa inkinga yayikumuntu. Hallelujah. Umuntu owayenenkinga, uNkulunkulu waba nozwelo. Asenzele uNkulunkulu umusa, asenzelwe umusa. Kodwa namhlanje kukhona lokhu ngathi masikhonza senzele uNkulunkulu umusa. Cha yithe sazwelwa. Wabonakala isidingo kithi. Uthi kunesidingo sokuba kunikelwe ngenxa yento yayihlula. Khulunyelwe kakhulu ke ngayo nami ngithe ngifika ngafikela phezulu kwayo ngenxa yesono. We need to align the church today to give it an understanding ukuthi uNkulunkulu into angayifuni isono. Amen. Into eyanyakazisa uNkulunkulu ezulwini yinye isono. Wangesika ukuthi abantu abanamali lento esikhulunywa namhlanje. Amen. Wangesika ukuthi abantu abagqoka abagqoka amalebuli. Sabe babe wagqoka futhi babe gqoka ngcono. Wangesika ukuthi abantu ababuse. Naye umphathi Paul ekhuluma uthi uNkulunkulu noma uJesu Kristu wangenzela umusa nami ngimncinyane. Haleluya kwaba ingcwele. Wathi angizoshumayela ivangeli kumakhosi nakumaJuda nabezizwe. Kunasandalana amazwi kathi nakumakhosi. Nakuni? Ingakho uma umphathi Paul eshushiswa. Amen. Phambi kaAgrippa. Amen. Uthi wena Agrippa yazazi lezindaba ngoba ngumJuda. Agrippa kwakuyinkosi. Amen. Uthi wena Agrippa yazazi lezindaba ngoba zenze kukhona. Uthi Agrippa wathishwa ngenza umKristu. Kusho inkosi. Ngoba indaba yensindiso ingeyabantu bonke. Ukuhlupheka okukhulu kuNkulunkulu, ukungazani noJesu. Ngizweke kuthiwa sizothi siya ngaphesheya. Amen. Singasho thina kodwa uNkulunkulu mangasho siya. Hallelujah. Fanele kusho yena. Ngoba yena uma eshilo noma kungavuka noma ngabe imuphi umuntu onamandla kangakanani.
Uma ke wathi siyangaphesheya thina siyangaphesheya. Uma kusho yena sifuna abantu bezwi lakhe abazothi uthi aselapha incwadi kaMakhe. Amen. Yakenzeka lento. Amen. Mark 4. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngoba ukuthi uNkulunkulu ukhulumile ezwini lakhe noma ukhulumile empilweni yakho akusho ukuthi akuyukuvela ithiyo. Siyazazi ithiyo. Siyazazi ithiyo. Amen. Ithiyo ilezinto lama challenges. Amen. Ivunguvungu. Hallelujah. UJesu Kristu akashiyana ngaphandle noma ngesithembiso esingenawo ama challenges. Mina ngishumayela lelo vangeli uma ungangizwa kahle ungazi ukuthi ngixegisa abantu kanti ngiyabaqinisa. Hallelujah. Umphefumulo womuntu udinga iqiniso ukuze uqiniso. Amen. Ake ngithinte kancane mhlawumbe uyibambe le ufaka umuntu nje kule ngithesivu leselapha ku Peter. Amen. Umphefumulo womuntu uqiniswa ngeqiniso. Futhi umphefumulo womuntu uhlanzwa ngalo iqiniso. Uma iqiniso lingakhulunywa umphefumulo womuntu awuhlanzwa. La ngakhulunywa khona iqiniso umphefumulo womuntu uyangcola. Ngoba into ehlambulula umphefumulo womuntu iqiniso. Number 2. Iqiniso yilo elikhulula umuntu. Uma iqiniso lingakhulunywa umphefumulo womuntu awukhululwa. Ngabo pheleka selapha encwadini kaFirst Peter. Amen. Ayikhuluma lento Peter. Amen. Namhlanje kukhulunywa imbono yabantu imbathiswe namavesi. Sizokhuza lokho. Si-align ibandla to the will of God. To the will of God. Amen. Ngoba izwi kaNkulunkulu alizi ngezithembiso ze-motivation. For come and receive. Amen. Amen. Liza ngokukholwa. Hallelujah. Lokhu uNkulunkulu akushilo yike kumele senjani? Sikholwe sikuthathe beyiko ukuphilayo kithi. Ngaleyo ndlela enjalo siyakhululwa. Incwadi kaPeter oqala. Amen. Ala nje umfundele chapter 1. First Peter chapter 1. Verse 22. Amen. Tambo ngomfunda ngo-23 kodwa ngilapha 22. Amen. Ngicela ngifundele mamona ka. Verse 22. Njengoko ke nithe ngenxa yokululamela inyaniso nenziwa nyulu ukuze nithandane ngokwabazalanayo. Thandanani ke ngoko ngokungazenzisiyo. Kaloku nizelwe ngelizwi likaThixo ophilayo ongunaphakade naba ngabantwana balowo ungasoze afe. Amen. Hallelujah. Ngicela ukufunda nangesiZulu ngiphinde ngisale. Sikwazi. Amen. Ithi lapha senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Okusho ukuthi uma umuntu elalela iqiniso umphefumulo uyahlambululwa. Then-ke vice versa. Uma umuntu elalela amanga umphefumulo wenze njani? Yangcoliswa. uNkulunkulu ufuna abantu abazolalela iqiniso ukuze benze njani? Ngokulalela nje kukodwa. So uma uzohlala kwi-environment lapho iqiniso lingakhulunywa khona usenkingeni. Hallelujah. Kubalulekile ukuthi uma umuntu osethi uyakholwa afuni environment lapho kukhulunywa khona iqiniso. Ngoba ngokulalela iqiniso phefumulo yahlanjululwa. Ngokulalela nje. Amen. Ukuthi uhlala la khona kukhulunywa khona iqiniso. Sinenkinga namhlanje sivukelwa abazalwane abangalifuni iqiniso. Makukhulu iqiniso abantu bayathuka. Hallelujah. Asinazi ifebe thina evangelini. Angasikwazi ukuvukelwa abantu abathi masikhuluma ngomfebe bathi bethukiwe. Akakwazi nje ukukhuluma. Masinazi phela ifebe. Masikhuluma nje ngomfebe sikhuluma ngabo sikhululeke. Ngoba sinazo. Uma ngabe khona kufanele ishayezo ziyeke phela. Ngoba sinazi ifebe ensindisweni.
Asinazo. Manje sakhuluma ngofebe kwakhala umuntu. Onjani lo? Ngene kanjani? Hallelujah. Kuthiwa sinevakashi. Phela nasekhaya umuvakashile ufica kunomthetho wakho awufiki nje ngezivakashile umthetho. Yazwa into ngisho noma sekunaphezulu. Kuthiwa ngoqaphela sinevakashi. Uvakashe kahle la sikhuluma kanje. Amen. Khona noma ezothi ephuma yofaka siklo yamuzi. Hallelujah. Kukhulunywa ka? Hallelujah. Lithi zikaNkulunkulu selihlambululile ini imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Masingabazalwane sifanele kuba abazalwane abakuthandayo ukulalela ini athi uJesu Kristu uma nini ezwini lami niyiba abafundi bami njani impela. Bese iqiniso ke mani yiba abazalwane nimile ezwini lami ilona elinikhululayo. So uma ungami ezwini likaNkulunkulu awumile eqinisweni. Amen. Hallelujah. Awunako ukukhulula. Sibele lapha kuMatthew ngizovala. Hallelujah. Sibizwe ngoNkulunkulu kuba sizokhululwa. Hallelujah. Hayi sizoba nemali. Hallelujah. Hayi sizoba nemali. Hayi sizoba nezindlu ezinhle. Hallelujah. Hayi futhi sizoba ngabaprofeti nabafundisi. Bizelwa ngizoba ngabaprofeti nabafundisi. Sibizelwe ukuzoba zikhonzi zikaNkulunkulu ngomoya neqiniso. Hallelujah. Whether umfundisi noma usiye. Hallelujah. Kodwa into esibizelwe yona yini kuba sizokhonza uNkulunkulu ngani? Ngomoya nangeqiniso. Yes. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna abamkhonza ngomoya nangani? Akafuna abafundisi. Hallelujah. Uthi siya ngaphesheya. Mark 4 verse 35. Inesihloko lapho mamonakala. Kimi nesihloko ngasibuka ngaphezulu. Sikhona. Sithi uYesu uzolisa isaqhwithi. Okay. Ukhona ngisela ngezulu noma ngivele ngifunda ngasizulu. Tuzolisa isaqhwithi kodwa ngiyayizwa ngayizwa. Yabona nje lena is self-explanatory. Amen. uYesu uzolisa ini? Isivumvumu. Amen. uJesu uthulisa ini isho njalo la. Amen. Ithi ukuthulisa kwesivumvumu kodwa ngiyithanda lesifo. Ithi uJesu wenze njani? Yena unamandla okusizolisa. Hallelujah. Uma sibizelwe kuJesu sibizelwe konamandla okusolisa. Isaqhwithi. Okusho ukuthi sizovuka izaqhwithi noma siwela. U2026 akaphethe okusha. Amen. Bukhona ubumnyama banga 2026. Sazoshona nje la. Iphinde liphuma. Ngo2026 sizoba khona ubumnyama. Iphinde liphuma njengoba sibona liphuma. Kodwa uJesu uyo ozolisayo. Futhi uyo lilanga kubo lobo bumnyama. Kuyakhulunywa nesivunguvungu ngoJesu. Thina kuthiwa sinawo amandla, kahle kahle asinawo siphiwo amandla. Akithambi. Hallelujah. Uma uNkulunkulu ekhipha uJesu ngendodana yakhe ezemhlabeni ezoba umnikelo, kwaba umnikelo ovela ezulwini zemhlabeni uphethe izinto zomuntu kuNkulunkulu. Esikuthola namhlanje ukuthi uJesu ngamandla okuthulisa. Hayi nawo. Ngithi seyiwo okusithulisa izivunguvungu. Ngo2026 sizovuka ivunguvungu. Kodwa thuliswa nguJesu. Hallelujah. Akhanjwe inyama. Akhanjwa yini? Inyama. Akhanjwe izangoma. Uthi angisaboni kahle. Hallelujah. Amen. Kuzofika ungaboni kahle. Kodwa uzubone kahle biza uJesu. Hallelujah. Ngoba yena ulilanga. Yena ukukhanya kwezwe. Nango 2026 sizofika ungaboni kahle. Kodwa kuzikhanya. Athi ucula kahle akudingwa nasibani. UJesu ekhona. Zizovuka ivunguvungu nango 2026. Kodwa ziyathuliswa.
Na ngifuna sithathe ke lento ethi uJesu uthulisa isivunguvungu. Unawo amandla okusithulisa isivunguvungu. Zizovuka ivunguvungu. Ake sifunde sizwe. Verse 35. Kwangalo mini ngokuhlwa uYesu wathi kubafundi bakhe, masiwele siye ngaphesheya kolwandle lwaseGalileya. Nalizwe. Yabona babengasho Peter ukuthi masiye ngaphesheya, mhlawumbe bengeke bafike. Kodwa lokhulumayo la ngathi akusiyo okhuluma into ingenzeki. Uthi masiyeni ngaphesheya. Manje uzwile yini isihloko sithini? Sithi uthulisa isivunguvungu. Sivelaphi isivunguvungu ekhulumeni? Kunabantu abathi uma unoJesu awukunazivunguvungu bakhonzeni bangabi nazivunguvungu. Uyakhohlisa. Seshilo wathi masiyeni ngaphesheya. Kodwa kusakhulunywa ngesivunguvungu. Wayekhona emkhunjini. Futhi wayeselikhulumile izwi lokuthi siya ngaphesheya. Kodwa nesivunguvungu asibekanga phansi. Ekhona. Futhi ekhona nje le. Ngivele ngixoxe. Amen. Ekhona enzenjani? Bakhathazekile. Baya sifundeni. Ngoba manje sizosuka enisaka. Amen. Bakhathazekile izivunguvungu siyabathatha sibasa phansi naphezulu. Sekuze emkhunjini igcwele amanzi. Haleluya. uJesu lele. Awulalele Jesu because ngithesi yangaphesheya. Haleluya. Uma sekhulumile izwi lakhe limile noma izivunguvungu namagagasi angagcwalisa umkhumbi. Haleluya. Ngoba uthe ngithe izwi lakhe. Haleluya. Usifanele ukufunda ukuresta ezweni likaNkulunkulu. Lokho kushilo yibo okuzokwenza hayi esicabangayo lesikubonayo. Ngithe namhlanje kugcwele imbono yabantu yambathiswa ngamavesi. Uma ungasusa nje amavesi, susa amavesi kusala umbono umuntu ubona. Umbono womuntu lo. Akusilizwi. Singabazalwana abafanele bahambe ngezwi ngoba yizwi elimayo. Abona incwadi besifunda kaPeter, mayiqhubeka lapha ku24. Ithi inyama yonke njengotshani. Bese nombuso wenyama yonke ufana nani? Nembali. Ithi utshani buyabuna, imbali njani? Yavuthuluka. Bese ithi kodwa izwi likaNkulunkulu limiyo kuze bephakade. Izwi elimayo ayumbono. Mono ethi yabhubha nathi sifuna izwi uthe masiye ngaphesheya. Yabona mase kukhuluma yena siyayo asizweni. Cela iphinde ithi ngalolo suku kwangalo mini ngokuhlwa uYesu wathi kubafundi bakhe masiwele siye ngaphesheya kolwandle lwaseGalileya. Sekhulumile wathi masiwele. Njengoba ewela nje bona bazi yena ukuthi une appointment. Mhlawumbe soyithinta amahambe esikhathi. Mangisekhona uzophinde ngithole ithuba. U5 kukhona kuyo lencwadi. U5 khona into eyokwenziwa ngaphesheya abafundi abazi. Jesu Kristu akaconsult bazalwane. Lo simkhonza akaconsult. Akathi mayisezovusa ubaba umonakala ukuthi njengoba umfundisi ayoconsult umama wakhe nobabakhe noma abanye abafundisi endaweni. Uvela ukuse baba umonakala. Jesus. Ngone senisipika la sememeza. Lesimbuzo kwenzakaleni. Hey, sibe nofakazi ingeno leyandoda emoyeni wakhe. Wenze njalo naPeter nakuPaul. Azange consult uPeter. Omezovusa uPaul. Instead baze babaleka. Peter wathi hey lo bebulala. Wathi sengabatshelana because akaconsult. Uvele izinto yakhe. Phela ka report ithi. Amen. Uvele enze njani? Hey bese ziyakhala. Sibona sekuvutha umlilo. Uvela sekukhona uNkulunkulu. Amen. Kune appointment njengoba ethi asiyeni ngaphesheya kuna appointment. Amen. Kunendoda lapha enomoya ongcolile. Inamadimoni angaza 70 bani. Amen. Uyobona yona. Amen. Kuthiwa le ndoda yikho into ababengasayenzanga kuyona. Sebeyibophe baze bayiyeka ihlale emathuneni. Haleluya. Imemeza isilimaza. Sebekwenze konke.
kodwa le day ifika uJesu. Amen. Hallelujah. Kwaba khona inkululeko kule ndoda. Now lana iappointment yokuya ngaphesheya kuyobona le ndoda sizwe ukuthi kwenzakalani. 2:36. Basishiya ke isihlwele bemkano Yesu esikhitshaneni apho kukho nezinye izikhitshana. Ke kwabakho isaqhwithi esikhulu amaza aphoseka isikhitshaneni saza isikhitshana saphansi sazala ngamanzi. Hallelujah. So verse 37 or 36 phindisana. Ithi ke ngesiZulu base bemukisa isiqhubu bahamba naye. Njengaloko ebesemkhunjini kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Hallelujah. Babesemkhunjini khona nani? Neminye imikhumbi ihambisana. 37. Kwase kuvuka izivunguvungu esikhulu somoya. Amaza aphonseka phakathi emkhunjini, umkhumbi waze waqala ukugcwala. uJesu khona emkhunjini. Kuvuka izivunguvungu uJesu njani? Nango 2026. Amen. uJesu uzobe khona. Kodwa izivunguvungu zonjani? Kodwa izivunguvungu sithuliswa nguJesu. Uma nje ekhona. Amen. Uma ekhona futhi sekhulumile. Siyala ethi senjani? Noma singavuka izivunguvungu. Uma ekhona. Okubalekile ukuthi abe khona. Inkingi iqala uma engekho futhi engakhulumanga. Ngoba noma singakhuluma kamnandi kangakanani uma engakakhulumi yena. Wonke sikhuluma kanjani? Akusho lutho. Futhi uma engekho uzozika lo mkhulu. Hallelujah. Kugcwala amanzi kuphi emkhunjini asizwe 38. uYesu wayephakathi esikhitshaneni ethathe umqamelo walala ubuthongo. Teli banikele 38. Ithi kepha yena wayengasemumva emkhunjini elele esikamelweni. Bamvusa bathi kuye mfundisi awunaki nakuba sibhubha na. Sibhubha kanjani? Mina sengifundile le ncwadi ngafike egcineni senginombuzo manje ngokukholwa. Sibhubha kanjani angikholwa yini? Uthe siyangaphesheya. Washo nje ukuthi uzobabuza. Amen. Unakhuluma ngokubhubha kanti ngithini? Ngoba ngisho ngizobhubha ngithe siyangaphesheya. That is why elele. Yazokanda akabe khona. Njengoba siya ku 2026 akabe njani? Lola kukhulumile noma singafika izivunguvungu asingakhuluma ngokubhubha ethi uJesu siyangaphesheya. Mayithe siyangaphesheya noma ngafika izivunguvungu. Noma maza magaga sanagcwalisa umkhulu. Kodwa siyakuphi? Kuvuka le vunguvungu nasemshadweni. Kodwa uJesu uthini? Hayi kukhona. Dala uJesu akasekukhona. Uthe siyangaphesheya. Bakhuluma lana bathi bacela uqethele ngale vision yakhona bazalwana bazokuza. Bamvusa ke bathi kuye. 38. Yebo. Yebo. Mfundisi akukhathali nasi chabalala nje. Bathi ukhathali nisiyaphupha thina. uJesu yamangaza niphuphiswa yini? Ngoba ngithe siyangaphesheya. Hallelujah. Bakhuluma ngokuphupha. Sebekhohliwe 35 uthi uyo wathi masiyeni ngaphesheya. Njengalokho ethe siyangaphesheya limini izwi la ingakelele. Ukuthi uJesu Kristu wayengaboni. Wayebona ngalo ngisho uJesu uNkulunkulu enyameni. Njengoba behlupheka besemkhunjini nje. Belaphansi naphezulu. Usho wayengaboni welele ngempela. Wayebona. Usho wenzeka izinto empilweni yakho uJesu usuke elele. Uvuswa uwe, uNkulunkulu uvuswa uwe. Uyalana. Suke khona. Udinga ukukholwa ukuthi wena Nkosi ukhona. Uthe. Bese uyasibuka isivunguvungu. Uthi thula wena isivunguvungu. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Thula wena isivunguvungu ngegama kabani? Ngoba uthe siyangaphesheya. Bathi siyabhubha. Asizwe ukuthi uJesu. Verse 39. Amen. Wavuka ke wawukhalimela umoya wathi kulo ulwandle
yithi cwaka uzole wadamba umoya kwabakho ukuzolo okukhulu. Baba umonakalo uthe onamandla kuwe. uJesu Kristu weze emhlabeni ezele umuntu, hayi ezele yena. uNkulunkulu ayekho disparate, wayengadingi abantu ababeswele. Wenza umnikelo. Ithi izwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wasiyanikela ngendodana lengubo egcwele wodwa ukuthi uzomphenguka. Uzombhora nje. Ngeke umuphi umtsepe imali. Ungaya kumtsepe uzothi wemtsepe awuthathe nawo u10,000. Uzokumangalela ukuthi uthini. Siyamaza ngemphatha semtsepe. Uzokumangalela ukuthi kodwa Nkosi yami kwenze njani ngoba kadingi unayo. Kodwa uzonika mina lo 10,000. Uzonika mina. Sengingacishe mhlambe ngikuthathe njengoJesu. Wena ungiphe 10,000. Ngani ngiyawudinga. So umnikelo ulethwa la kunesidingo khona. Ngokwazi ukuthi makuvela umnikelo okunesidingo. Haleluya. uNkulunkulu wabona ukuthi izwe linesidingo ngenxa yesono walinika uJesu. Ngoba umvuzo wesono yini? Ukufa. Izwe lalibhubha walinika uJesu. Wathi ke nanku umnikelo. Uthatha lo mnikelo. Ngeke ubhubhe. Haleluya. There is why ezulwini umbuzo yobuzwa. Simple question. Wenzeni ngoJesu? Put differently. Wenzeni ngomnikelo engikunike wona? Amen. Ngoba wawudinga. Haleluya. Ngiyayiba ngikhuluma ukuthi uJesu lidinga labangadingi. Yabona laba abanemali uJesu bayamdinga ngoba wonke umuntu unesono. There is why sinalishumayela ivangeli lithi woza kuJesu uzothola imoto nemali ngoba kusivangeli lo. Alingeni kuphatha simtsepele lo vangeli. Kodwa lika Jesu vele nyanise lavele ezulwini lingena kuwo wonke umuntu. Lingena kuwo Obama, lingena kuwo Cyril Ramaphosa ngoba uJesu lidinga labangadingi. Wonke umuntu watholakala nesono isilele kazimulo kaNkulunkulu. Bonke abantu phambi kwamehlo kaNkulunkulu batholakala beneqala. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu uma uthi wena unalo icala wenze uNkulunkulu bani? Qamanga. Uthi uNkulunkulu unamanga ngoba bonke abantu uNkulunkulu wathi babuka wathi laba bonke bonile basilele inkazimulo yabo. Wayesethi banesidingo ozobanika inkazimulo uJesu Kristu. Haleluya. Amen. Nawo le ncwadi ithini ke ithi wayesevuka wakhuza ini? Uqala udila nalento ebahluphayo. Usazodila nalento abangenayo. Ngayo. Qala ukuthulisa qala izivunguluzi bazomuzwa mayikhuluma uthini. Haleluya. Amen. Bethi wakhuluma nomoya wathi thula moya uthi nya. Nomoya wamlalela. Ngoba lo esimthathile ayikho into engamlaleli. Nomoya wenze njani? Ebazalwane lokho esiphiwe kona kukhulu. Thina yethu sinasunderstand ukuthi sinikweni. Sinikwe okungaphezulu kwezinto zonke. Amen. Sinikwe uJesu indodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu esenyameni wanikela ngomzimba wakhe. Unikele ngomzimba ukuthi jabathani lokhu njengesinkwa esihleshulelweni. Haleluya. Umzimba kaJesu Kristu wamnacala. Wawuphelele ungenabani, ungenasono. Kunikelwa ngawo njengesinkwa esihleshulile ukuthi thina imizimba yethu ingasezuhleshule. Yazi abantu ngisho thina siza nemizimba ehleshulwe isono kuNkulunkulu ukuze izopheleliso. Kodwa yena wanikela ngomzimba ophelele wahleshula ukuze ithi ngasahleshula. Ulethwe leyethu njani ehleshuliwe ukuze njani pheleliso. Uthi ke wayesekhuza ini, wayesevuka wakhuza ini umoya. Wathi kulo ulwandle thula kuthi du. Kwanqamuka umoya kwaba khona ini ukuthula okukhulu futhi. uYesu ke wathi kubo, yini na ukuba noyike kangaka? Kutheni ukuba ningakholwa? Se addressa bona. Nisabani. Now the question la engifisa sibheke, why ningakholwa? Why babuza ukuthi why ningakholwa? Ngoba senjani? Pheshini. Phela ukhulumile wathi siya ngaphesheya.
Ukukholwa phela kuvela ngokuzwa izwi kaBani. Bese khulumile wathi siyangaphesheya. There is why babuza ukuthi why ningakholwa ngoba ngikhulumile. Yena ulele lapha ngoba uyalikholwa izwi lakhe. Hallelujah. Esothi masikholweni izwi likaNkulunkulu. Njengoba sisazongena sisazothi siya ku 2026. Uzokhulunywa amazwi. Amen. Azange uzokhuluma motivation. Wakhuluma motivation sobe siyakhohlisa. Yazathi nje. Wakhuluma motivation khohlisa abantu abaningi kahle. Athi umuntu ngaqala ibusiness ye-catering ngama-rice awu-2. Qamba manje. Hallelujah. Notamatisa ababili. Ukholwe leyo. Amen. Akuzange uzokhuluma motivation uzokhuluma izwi. Now izwi malikhuluma izwi kaNkulunkulu liyiqiniso. Amen. Alikhuluma okumnandi, likhuluma lokhu uNkulunkulu enjani? Akusho. Hallelujah. Ingakho nomuntu esifanele eGetsemane wakushiza lithi iya. Emnqamlezweni. Ebona ukuthi umnqamlezweni uzini. Hallelujah. Wathi kodwa ngobizwi. Hayi intando yakhe intando. Mayenze njani? Izwi kaNkulunkulu li-address isimo sinjengalokhu linjalo ngoba liyiqiniso. Alimotivate. Yithi esimotivatanayo. Sesimotivatana kabi-ke manje ngezwi kaNkulunkulu ngamavesi. Hayi nangizwi. Hallelujah. We need to align ourselves to the word. Hallelujah. Ukuze sizoba nento eyiyo. Masinento eyiyo izwi sizothola ukukhululwa kwemphefumulo. Sizothola ukuhlanzwa kwemphefumulo. Umuntu onezwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Noma ngabe izimo zinjani akanyakaziseki. Ilento yakhona uJesu kuMatthew 7. Amen. Uma izokhuluma ngentando kaNkulunkulu. Sakhumbula ukuthi asibo bonke abathi inkosi abawubona umbuso ka. Wayesethi kukhona abanye abayokuza nalelo la. Ngoba benza intando. Wathi kodwa kukhona abanye abayokuza nalelo la. Bathi inkosi asikhiphanga namadimoni. Khipha amadimoni akusintana. Bathi inkosi wathi bayothi inkosi azange siprofete na. Ukuprofeta kusintana. Nokushumayela kusintana. Hallelujah. Intando enye into. 24 yachaza ukuthi yini intando. Verse 24. Uthi kodwa loyo ozwa lamazwi zisho zami bese yazenza. Yazwala. Uthi ngimfanisa nendoda ehlakaniphile yakhele phezu kwesisekelo sami sedwala. Bese bala futhi uJesu. Kwafika ini? Umvula eshaya leyo. Kodwa lama. Ngani yayakhele phezu kwani kwesisekelo esiyini? Yini isisekelo esidwala? Izwi likaNkulunkulu. Uma wakhele ezwini likaJesu noma isivunguvungu singafike emkhunjini uyalala. Because you are resting upon the word. Hallelujah. Bathi abantu benyakaziseka ngaphandle wena enze njani? Baze bakuvuse. Bathi wena walala thina sifa. Uthi mina ngifa. Ukubona abantu bekhathazekile behamba inyanga bethela ekhaya senzenjanisa wena ulale nje uba mubi nje. Baze bagcina sebethi ngathi lento yalo iyasebenza. Hallelujah. Bagcina beyisolve ngathi iyasebenza. Vele iyasebenza. Hlaleni ezweni siyangaphesheya 2026 phethe ukufa phethe ukuphila. Hayi ukufa kukhona. Uphethe ukuhlupheka 2026 kuma 2026. Amen. Uphethe yini? Ukuhlupheka. Uphethe nani? Nokuphumelela. Uphethe ukukhala. Sayokhala 2026. Ngizomxola nebhadi mina njalo ngithula lo mlayezo leli ba. Hallelujah. Uphethe ukukhala. Kasho uNkulunkulu ufuna niqine ngempela. Kodwa uphethe nokujabula. U2026. Khona ubumnyama, ukhona ukukhala. U2020 singakhohlisi. Hallelujah. Sazoshona 2026 ila bemnyama. Phinde kusi. U2020 kodwa siyakhona. Khona ubuya siyakhona. Siya noJesu. Ingakho sila sifuna ukuya ku 2026 sinoJesu. So that
lezinto mafika bese siyaresta sila kodwa noma ukufa kufike thina senjani sila baze basivuse baninalala nini sethi ngokushila haleluya ngokwenze njani haleluya yabo shayilo kulo kulizatha bakwenu